Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. I have fought against white domination, and I have fought against black domination. I have cherished an ideal of a free and democratic society where all live in perfect harmony. It is an ideal for which I am prepared to die. Lawa magama esengwarephrasile kababa uDr Nelson Mandela namhlanje ngivakashele eSoweto number 8115 Vilakazi Street. Uthi ke utata uma ngabe ephuma ejele uthi ila engathi mangifika khona kulomuzi ngabona ukuthi cha ngempela sengikhululekile ngoba unumber 8115 Vilakazi Street iwindawo eyohleze inendawo ekhethekile enhlizweni yami. Ngifuna ukukuthatha ke ngamehlo omqondo nangesithombe ngikukhombise ukuthi ikuphi la ubaba uNelson Mandela afikela khona la uma ngabe efika la eSoweto number 8115 Vilakazi Street. Sikhona la ku Vilakazi Street number 8115 Vilakazi Street ekhoneni lika Vilakazi Street noNgakane Street la kwahlala khona ubaba uNelson Mandela ehlala nomndeni wakhe. Muningi ke umlando okhona la ngaphakathi. Umlando ngokuthi ubaba uNelson Mandela wafika nini kule ndawo, wafika ngo1946 ehlala kuleli ikhaya kwazi kuba u1962 andukuba hambe aye KZN la bafike bambamba khona ebanjwa woNciwankulu. Ngihleli nendodakazi la uNozipho. Kunjani Nozipho? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Lentokazi le iunzululwazi kakhulu mayelana nomlando kababa uNelson Mandela kanjalo nomlando waleli ikhaya iyo zonke igemegeme ezazenzeka bedutshula ngama tear gas uzosixoxela indodakazi. Yeah. Kunjani? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila wazi wamncane ukuthi ungazi indaba ezingaka. Awuqala ungitshele ngokuthi wena ubani wakabani ukhulele kuphi? Okay, igama lami nguNozipho Ndlovu. Ngikhulele la eMidlands ezone 11 eHostela. Okay. Yini yakwenza uthi umncane kangaka ube nelukuluku lokwazi kabanzi 1 ngomlando number 2 lokwazi kabanzi ngobaba uNelson Mandela? Esikoleni ne bengenza i-tourism. So the time ngifuna internship ngathola ukuthi ngakhona ukuyenza la endlini kaMandela. Yeah. EziMandela Museum. Okay. Ila ngaqala khona ke ngafunda more about history yakhe because ekolweni besingafundi kakhulu ngoNelson Mandela, so mangifika la ila ngathola khona ulwazi oluningi ngaye. Ngafunda izinto eziningi, ezinye izinto besingazazi esikolweni. Yeah. Ngikhumbula okunye bekade ngikufunda la kwezinye zeziqeshana zeindonga ukuthi ubaba Mandela wahlala kulomuzi insuku ezi11 uma eqeda uphuma ejele andukuba aye ekhaya elikhulu leli silaziyo
isithabathaba lesesingapha. Kodwa ke lo muzi wanikela ngawo kuyitrust ukuthi kube indawo ezoba isigcina imagugu la khona izithombe nomlando wakhe ozogcinwa khona. Undodakazi uzongitshela ke yonke imigilingwane ekhona la ngaphakathi. Ngibona uWelcome Dover la eKitchen. Awungitshele nje umlanjwana ngekhishi nangalo Welcome Dover. So phela lapha eKitchen ilabe baphekela khona and lo ya Welcome Dover lo akusisi stove samampela i-replica of le stove basebenzisa. Okay. So phezu kwaso sine dustbin lid, isivalo se dustbin besetshenziswa ama-students during iSoweto uprising ngo-1976 which happened 4 streets away. Yeah. Yes. So bayisebenzisa as a shield ukuyivikela for amaphoyisa mabeqala ukudubula. So bayithatha ke na bayenza i-memory ithi ngisho kanjalo isikhumbuzo sayizinto zazenzeka kule strat lesi. Okay. Awungichazele ngekhishi ngibona umbhalo laphana othi kwakuthi magcwele ivakashi silale phansi. I think kwakubhalwe wani uZinzi umlayezo kaZinzi. Awungichazele ngalowo mlanjwana ukuthi kwakuba njani la ekhaya uma ngabe njoba phela kwakumuntu wayenedumela kangaka evakashelwa nabantu abaningi. Bathina abantwana ngendlela isimo esasiba yiyo mangabe kube nezivakashi. Mawufunda lapha imbhalo noma ufunda incwadi zakhe uyabona ukuthi bekuba nzima because imndeni wakhe bewumningi and lendlu lena incane kakhulu. So mawuzobona ukuthi ubuza umndeni wakhe umama omkhulu abantwana abamfazi oqala abesi2 so bekugcwala kakhulu bagcine sebalala eKitchen nase living room. Kukhona mhlambe la basho khona ukuthi ibapho sopolitiki bangaleso sikhathi noma amaphekula ayesebenza nayo uMandela ayenokuvakasha la ekhaya baya kukhona abakushoyo. Cha bakusho lokho ngoba ngibone nezithombe zikaBaba Tutu Desmond Tutu indlu kaBaba Tutu ila inzansi nje komgwaqo idlakhila lapho. Ngoba ngiyakhumbula uma ngabe ngilalela nje nale koThekwini emadolobheni ukuthi babeyaye basho ukuthi hayi hamba uyofika ulale ekhaya kunezihlobo ezikhona le ekhaya uzofika ulale kuzona. So indlu ugcine njengoba ku4 room kugcine kulala mhlamba abantu abawu15 indlu yonke. Bebaba baningi bona bawufunda incwadi zabo ngibukela nama video akhe. Ngibonela lapha phansi kune story esikhona ngendlela ekwakuhlukaniswa ngayo phansi ukuthi ikhishi ngapha yini ngapha. Uthini umlando walokho? Le ukubhalwa phansi ne ukuthi batshengise ama tourist ma explainer la ukuthi indlu yayime kanjani bazokhona ukuba ne idea yokuthi indlu yayime kanjani eqala kwakunani. So lezi zinto eziphansi njenga sisiqale lapha ku floor lawo ma dotted lines lawa atshengisa ukuthi bekune petition lapho divider i-living room ne-kitchen. Which later kena umama Winnie bathi wafaka i-strong brick wall for protection whenever amaphoyisa azaqala ukudubula bekathatha abantwana kule kamera leli elingapha next door ye shower room then baqashe ngale emva kwebonda. Okay. So lendlu le mayiba i-museum balisusa ke lelo bonda. That's why kunalawo ama dotted lines. So kwakuyilolo bondo lwalenza ukuthi mabe befika amabhunu edubula bavikeleke. Lendlu le uyithola kanjani baba uNelson Mandela ngoba ngalezi ayinkathi kwakunzima ukuthi abantu abamnyama bathola izindlu. So lendlu lena wayithola ngomfazi wakhe oqala uEvelyn Bekayinesi. So bekasebenza under i-government. So abantu abasebenza under i-government bathola lezi ndlu lezi ngo-1945. 45 years. So wathola kanje ke lendlu le. Iziphi ingane zabo umfazi oqala nowesibili ezazalelwa la? Oyoqala. Yona kuphela. Umfazi oqala abantwana bakhe bazalelwa la. Okay. Okay. Ibapha abantwana baka nkosikazi oqala? uMagatho indodana yabo yokuqala uThembekile makabe bambisa Thembi Matiba. Lene yesithuna uMakaziwe kodwa washona 9 months aqeda ukuzala. Iziphi izigigaba nezigemegeme eziyayixoxo nje abantwana amabesho ukuthi hey kwakuba njani mangabe mhlambe kufika amabhunu or makufika ama political leaders kungenzeka mhlambe ukuthi kunama meetings ayenziwa la ekhaya. Iziphi nje igemegeme ezixoxwa abantwana? Kule maviki lawo adlulile kule viki bengifunda incwadi kaMandela i-Long Walk to Freedom. Ila bengibona khona ukuthi hey bekukuningi okwenzakala kule ndlu le because ngalenkathi kuhlala umfazi oqala akubanga nezigemegeme eziningi kakhulu
uqala kuba negame eziningi makuhlala lo wesi2 wesibili Winnie Mandela. Okay. Okay. Ilana ke uMindu Mandela ke maphoyisa eze waboshwa futhi for 500 days, wabuya waboshwa for 6 months. So kule yancwadi leya uyabona ukuthi hey kwakunzima kakhulu the time uWinnie ahlala la kulendlu le compared to the time lo umfazi oqala sahlala la. Okay. Yeah. Omunye umbuzo engifuna ukubuza ukuthi lendlu njengoba inje kukhona yini mhlamba ama renovations enziwa kuyo noma iyayinjena exactly akhona ama upgrade enziwa kuyo kunaloko sikubona manje? Ngingasho kanjalo because lendlu lena during apartheid by petrol bomber twice amaphoyisa. So mabe lendlu le mabeyipha iSoweto Heritage Trust ba replace iroof ba add ipaving ne fence nebonda. Okay. Yes. So ifence be representer ama prison bars lesikhathi Nelson Mandela wayesejele ngaso for 27 years. Yeah. Yes. Yeah. Okay, ngoba ngiyabona nasodongweni khona ezinye itina zegolide ezinemlayezo isho ukuthini lo mlayezo? Kusho ama dates uMandela aqala ngawo ukuhlala lana kwenzakalani yabo mawufunda khona uba ne idea yokuthi kwakwenzakalani kulendlu le. Okay. So enye into ebengifisa ukuyazi ngibone incwadi eziningi la ekamereni lakhe sisazoya ungichazele ngekamera lakhe yonke imkilingwane ekhona laphana. Ngibona incwadi eziningi waye uhlobo luni lomuntu uMandela waye umuntu othanda incwadi wayethanda ukufunda kakhulu. Wayethanda ukufunda kakhulu because wayethanda ukufunda mangifunda incwadi zakhe ngiyabona ukuthi hayi umuntu kumele anyuse amasokisi la because uyabona ukuthi waye umuntu othanda ukufunda ufundile kakhulu for masaqala isikolo until ivarsity yonke into nje ngoba waye lawyer by profession so uyabona ukuthi hey kufundiwe like iluphi uhlobo lencwadi ayethanda ukulifunda ama autobiography ama philosophy noma yini yonke into related to law nomzabalazo nje wakudala ngoba nasejele wayethanda ukufunda indaba ama newspaper ukuthi kwenzakalani la inkathi angekho la. Ngibone nencwadi ayibhalile laphana i-handwriting yakhe yangempela leyo la uma letters lezo incwadi lezo zathathwa from ama letters lawo wayevumeleka ngithi ngalesikhathi asejele wayevumeleka ukuthi abhalwe ama letters ayi2 ngonyaka. Yes ngonyaka. So lama letters lawa akhombisa ukuthi i-handwriting yakhe yayinjani eqala. Wayibhaliswe kweqhathanzipho. Hayi inhle kakhulu handwriting yakhe. Nami ngiyabona lapho ukuthi hayi angithathi next lapha inhle kakhulu. Ngibona nangabantu ayehamba nabo ukuthi yena ngaso sonke isikhathi wayehleze eyiqhathanzipho ehleze ehlanzekile icathulo zakhe zipholishiwe. Awungichazele nje ngalama gamboots engiwabone lapha. So lawo maboots lawa yana wayewagqoka during a military training yakhe ngenkathi ya kuma African countries. Yes ukuthola support for le movement yakhe umkhonto wesizwe. So wayegqoka wona so ayi2 lapha ya iwona wakhe ka Nelson Mandela and then lesekugcineni i1 eka Mama Winnie ngoba nayo ke waya ku military training so wayegqoka yona sina nesithombe sakhe phezulu agqoke i-attire yakhona uniform. Okay. Njengoba sewuthinte negama lomkhonto wesizwe awungichazele kunesithombe ngisibonile laphana engazi ukuthi waye kwi training. Awungichazele lesiphambi kwamabhutsa ngithi awungichazele kabanzi ngaleso sithombe nomlando waso. So leso sithombe lesiyana sathathwa ase-Algeria because wahamba wahamba man mangofunda incwadi yakhe uzobona ukuthi maningi abaGhana, Botswana, Tanzania ila athola khona isupport ukuthi kuleli apartheid for the movement yakhe umkhonto wesizwe. Yes. So leso sithombe basithatha kulawo ma countries eAlgeria. Kunesinye ngisibonile isithombe abathi sasithathwe kwi fake ID. Lapha ku ilabe babeka khona igrocer yakhe kuphela. So leso sithombe basithatha ku fake passport yakhe ngalenkathi disguiser as uDavid Motsamai in 1961. Yes. So I created leyo fake passport ukuthi ahambe aphume la eSouth Africa ukuyothola support for umzabalazo wakhe. So asebenzisa leyo passport leyo so wayekhulisa inywele ngizothini.
wayengagundi intshebe yakhe. So abantu bebangamboni. Yeah. Because bamjwayela ngenayo intshebe. So make nayo intshebe bekungekho easy ukuthi abantu bambone. Bambone. Okay. Ngiyabona nalapha na e-bedroom kunezitifiketi eziningi. Le zitifiketi lezi ilezi zokuthi nje siyamethwesa zona ngoba nakho uMandela ngempela izitifiketi zemfundo yakhe. Lezi asiqale ngapha ku living room. Lezo ilezi abamupha zona noWinnie kuma countries are different. Yes. Then lezi siku bedroom ilezi zakhe ke lezi ayifundela. Okay. Yes. Njoba ziningi kangaka wayifunde kangaka? No, hayi zonke kodwa ezinye izazi. Yeah. Because wayemuntu ofundayo nasejele nakhona. Okay. Awungichazele ngaye yonke nje nefurniture nakho konke kulapha nje kwi main bedroom. Ku main bedroom. So umbhede umncane kangaka wayeshara nomama? Awu cha. Mncane kakhulu because Nelson Mandela wayemude. Wayemude. Mawuthi bathi waye 6'4", which is 180. Ula go 19. Mina ngu 6'2". Ngiwu 188. Oh 19, okay, yes. Yeah, ula go 19, 195. Wayemude kakhulu. Manje lo embedeni. Yeah. The time kune apartheid angithi lendlu bayishiza. Yeah. So umbhede washa nendlu. Yeah. So uma beyilona bafaka le replica yombhede wabantwana bakhe. Okay. So phezukwayo babeka iblanket, ingubo etshengisa ukuthi Nelson Mandela bekaphuma ebukhosini. Yeah. So he was from a royal Tembo family. Okay. Ubaba wakhe wayi chief. Yes, beka chief. Okay. Also lo mbhede akubona exactly lo ayilala kuwo uyireplica. Yabantwana umbhede wabantwana bakhe. Okay. Khona esinye isithombe nje phezulu kombhede ngapha ebonteni phezulu kwekhanda isitshengisa umbhede wabantwana babo ukuthi bebanjani. So bayenza ireplica walo mbhede loyo. Yeah. Njengoba ke sikhuluma ngeheight yakhe ubaba Mandela ukuthi kwakuyiqhathanziphi impela elalilide ngeheight. Bese ngisho nje ukuthi ngiye ngahlangana nomama owayekade best friend ka mama uWinnie Madikizela Mandela. Wathi kimi wayengeve ukuthanda uma wayithi nanga umuntu ekumele adlala utata bangalokho besilethela abantu esingabazi uyambona mude nje ungangotata bese ngisho nje angisho ukuthi ngithi mhlambe kunjani njalo ngithi mina umama uMadikizela Mandela wathi yimi ekumele ngidlale hayi bekumele isoka lakhe hayi kumele bamba beyenza maybe mabefuna ukushootha something bakubize because iheight hayi ngawuvuma na voice record hayi ku voice angengikwazi ukupha ke voice awuphawula awuthanga phawula kunesinye isithombe ngisibonile la ekwakuyincwadi noma kwakuyini ye State of Michigan awungichazele ngiyawuthanda umlando walesa sithombe awungichazele kabanzi ngaso. So leya document ipaper kwisiqeshana nje sepaper iphuma ku State of the Michigan. So lelo paper lelo li requesta iCIA ukuthi ixolise ku Nelson Mandela for ukumbopha ngo1962 which again abazange bakuyenze lokho azange baxolise. So ngo1962 baba nesandla ukuthi Nelson Mandela aboshwe the time abuya ku different African countries ngo1962 eKZN. So uyayizwa ke indaba la ikhona kuthiwa ngo1962 uma ngabe ubaba Mandela ebanjwa lapha ngaseMaritzburg amabhuna esizwa iCIA so ngiyaziphendula ukuthi uma iCIA yayisingenile la eSouth Africa ngalesa sikhathi yaphuma yini noma namhlanje asiphumeni lapha angithi ukuthi ngithini kodwa I'm sure isasekhona because angithi sekwaba yokuthula so abantu bayeza ke lana bayangena abelungu and sinama connections in overseas naphesheya. Kunesinye isithombe sesisovala nje engisibonile sika baba uNelson Mandela neNobel Peace Prize. Awungichazele nangaso. Lapha ku children's bedroom ekamereni labantwana. Phezu kwe TV. Yes. So leso sithombe leso Archbishop Desmond Tutu noNelson Mandela. Yes. So bona boyithu ama first two Nobel Peace Prize winners abekahlala la eVilakazi Street. So indlu ka Desmond Tutu isenzansi komgwaqo. Kamamana le. Okay. So mawehla nje. Ngibone nenye ekuthiwa wayeshare nobani ubaba uDe Klerk. Yes, former apartheid government. Okay. So imuphi umunye umlando nje mhlambe ongasithi nje fahla ngawo bese siyayivala
la esihleli khona sisiqale la Okay, la sihleli khona. esihleli khona Yes. kwakuyiphambili lendlu not ngale so ngapha bekuyiphambili kwakuyifront, kungenwa ngapha. bekungena ngapha Okay, okay. so lesihlahla lesi sisibhekile Yeah. saplanta uNelson Mandela yena Okay. qobo lwakhe Okay. so siphume eAustralia Yeah. sibizwa ngeMelaleuca tree Melaleuca tree. yes Okay. so lesihlahla lesi sine so uNelson Mandela abantwana bakhe inkaba zabantwana bakhe Yes. wayiqhiba khona la Okay. Okay. so Okay. uma uchazela ama tourists explaina yonke into Yes. ngalehlala reform nje phambili thula Yes. No, kulungile ntokazi, ngiyabonga kakhulu ngomsebenzi wakho omuhle. Ngiyakufisela nenqubekela phambili ukuthi njengoba sewuqale umsebenzi omkhulu kangaka ukuyihlupha ngomlando, engathi noNkulunkulu angakuvulela iminyango. Gcine nawe usuwazi okuningi. hayi ngiyafunda khona hayi Yeah. ufunda njalo mawula ufunda njalo izinto eziningi ongazazi ongakazi uyifunda Yes. esikoleni uyithola khona la Yini ongayifuna ukuyitshela abantu abasha mhlawumbe abahlezi ekhaya abakubukele nje obukhuluma nje, yini ongafisa ukubatshela yona ngokuthi mhlambe ubagqugquzele njengoba nawe usuze wafika la ungazange uhlale wagoqa izandla ekhaya? ukuthi bafunde kakhulu ekunzima angifuni ukamba manga isikolo sinzima kodwa kumele uphokophele Yes. nanokuthi futhi uyihluphe ngezinto ezenzakala ku country yakho Yes. because mina ngicela angifuni uqamba manga ne Yeah. ngangasumuntu o deep kwindaba zakudala Yeah. ukuthi kwakwenzakalani kudala maka since ngafika la Yeah. ngiyakhona ukuyihlupha ngeresearch ngezinto eziningi ukuthi okay kwakuphila kanje kudala kanti khona nanoma uxoxela amathori futhi kumkhakhe ngothathile tourism Yeah. kumele wazi ngeSouth Africa Yes. yonke Yeah. yonke so kumele ufunde kumele ufunde Ngiyabonga. maka ke imfundo yengiphake ngibeka phambili ukuthi fundani guys Yes. Ngiyabonga Mandlovu. ngiyabonga kakhulu Mlaleli ekhaya uzwileke mbukeli ukuthi kuhambe kanjani ngomlando ukuthi ubaba Nelson Mandela wafika la ngo1962 waze wahamba ngoba esebalekela amabhunu esefuna ukumbopha ngo1962 u1964 wafika ngo46 Yes, wahamba 46, ngo62 62. esebaleka eThekwini la afike wabanjwa khona iCIA. Mningi kumlando khona la ekhaya. Kungakuhle ukuthi mhlambe nawe mawuthola ithuba ula eKogolo useduze noma mhlambe nje usuke eThekwini usuke eCape Town uze la uzobona umlando ukuthi sisuka aphi ngempela uthi undodakazi ke kuba kuwembukele ekhaya zikhathaze ngomlando wezwe lakho, zikhathaze ngomlando wabaholi, wazi kabanzi wazi kanzulu uyikhathaze uyihluphe ngokucinga ulwazi. Ngiyabonga.